ngiyaphinda ngiyanikelana 50. Indabenkulu. Ngibonge umzala insini. Ngibonge nabo abaphezulu bendawo. Amen. Namhlanje hlangano iyabhalwa. Sonke sizothola ibusiso. Lowo nalowo uthola isibusiso ngokusebenza kwakhe. Kodwa angibafisela kakhulu ibusiso yilabo abangayigqokile ngomhlobo basivakashele namhlanje. Abazalwa umsezane ekhaya. Ngiyathanda nje ukuthi uNkulunkulu abafike nosizi kulabo abangayigqokile umhlobo. Ngathi baphindele emakhaya osizi sebeshila. Ngibafike ngey'gulo ey'hlukahlukene. Ngathi baphindele emakhaya sebephila. Ngoba into le umfundisi kade ephethe inkonzo ekuseni. Inkonzo yakhe ibaphilisile abanye abafisa ukuphila. Ngoba njalo sesifika emathempelini nasemzini yahlelo. Sizofundisa abantu ukuthobelana, ukuthethelana nokuthandana. Ngoba makhona lezo zinto indlela ephuleni ikhona. Amen. Kodwa masingekho lezo zinto uma ukuthola indlela ungena. Bese uyanda umsindo. Ngiyafisa nje abantwana kaNkulunkulu ukuthi noma bekade khona usizo njani ubusuku bunjani. Bawuzalayo wathi lokuhlala phansi embonisana makhona ngingabona khona ngasolinye. Ngiyafisa ke ubuyele lapho. Uthobana amanxeba. Ngizizwa wazi igani indoda eyodwa mayithobana izintwana. Upheleze umoya uthando phakathi kwamaNazaretha. Mangabe siyinhlakantaka sivulela isitsha esikhulu Sathane. Sathane uyajabula mabe kukhona ukuxoxo emabandleni. Wena amaNazaretha nemnqobo Sathane. Yebo ngiyaqala ke mase ngixabana nalo sekwenze njani. Fisayo mina ukuthi nibe bonke njengoba ngisinene ngoba washila.
isi ushunya ezwayo Ababekaya walabantu abaphilisa abanye abangabonakali abafiki bona abantu abaningi yaba beza mina sezobona ukuthi baba bekade ngizela ekhaya ngiphethe into ethize manje sengiphilile ngoba kuneyingelosi labona khona ushoba khona kuneyingelosi la ekhaya yonke into yakho iyaphilisa Yelila ngumtholo ushaka uthola imbenge ifana nomuntu ngoba uyakhuluma nayo mawune inhlanhla iyaphendula cela umsebenzi embengeni uthole umsebenzi ucele ukuphila embengeni uthole ukuphila okusho ukuthi yonke into ekhona la ekhaya ukuphila iyaphilisa Ngelilanga ebuhleni wakhona inkosazana yayingelona iNazaretha kodwa ngiyazi ukuthi isekhona yini le nkosazana yayilethiwe ngoba phela nina amaNazaretha nokukhanya kodwa niyibothi nokukhanya umuntu uhamba lapha nalapha efuna usizo ukuze kube yinini enimyalela ukuthi salusuya kwaShembe naleyo nkosazana yayidlalo base beyalela bayayingakwazi ukuhamba ithe sineminyaka emithathu ingakwazi ukuhamba bezama laba abantu abalaphayo abasho ukuthi ngayazi le nkosazana yayilapha ngaseMatokodweni ehleni Emadokodweni lapha uMagwabhaza uyawahlala khona uMagwabhaza kuJuly base kufika isikhathi ke sokuthi amakhosazana aphume sesisho isikuphi samakhosazana uyasho into yini izosho ngesisuke esikinani
sasho isikhulu sabakhosazana ebheke ezansi ibhudget impilo yasizwa le nkosazana into ezikhala kamnandi kanjena ihleli phansi ayikwazi wanyakaza iyafuna ukuthi kuyobuka sathi isikhulu yazama ukutibula izama ukusukuma ukushoshela yathi wathi yashoshela yasuma yatibula kwasukumela wayefike nayo wakuthiwa ayigade wafika wasangala ebona ingasekho wathi sibuyela umgidi wamkhosazana ngiyathanda-ke eManazarete ukuthi nazi ukuthi yonke into ekhona nalaba bantu abafikayo nibatshathi yonke into ekhona la yokuphila layikhaya ekuqaleni wawufike unikezwe ifosholo libe ukuphila unikezwe umshanelo libe ukuphila uthi uzocela abantwana omkhulilanga bese kunika umshanelo uthi ushanela lapha noma kunika ucela abantu igencazi zesihlahla wena wasuqedile ugencazi zesihlahla besethi inkosi ikubusise uzowathola abantwana fike ubathole nangempela abantwana futhi ngiyathanda eManazarete abantu mabefika la kunina bebuza ngoba umuntu usuke efika engalazi imithetho yale ekhaya anoba umwela ngezandla ezimhlophe nalokushumayela-ke endaweni enjengaseyitimeleni ngiyacela abaNazarete mangabe nishumayela nibayeke labo sisafaka amaruthi nawa nezipho uyabona umshumayeli sukumphendula sungahlangayeke into ayenzayo uNkulunkulu wakhe lehlozi lakhe lomiyekisa lento noma mhlawumbe ushumayeza ufika bakubo bamthunga uthi hayi hamba wena uyibone le ndoda ethi kushumayeza isitimeleni hamba-ke uye ufune ukuthi kube buhleli uyosikelela abanye ukuthi lomhlaba uyobe sefike seyithola-ke leyo nto imithetho nokuthi kurojwa izipho ezinto ayifunakali hayi ukuthi thina sile nabantu ey'timeleni ma ushumayeza esitimeleni sukufaka izwi ukuthi abantu bazi ukuthi ushembe uyini awuyini kuyobathethisa ukuthi bafake ikete emfishane baye uyabona uma intombazane ifake isikete esifishane ma isahamba 25 eyofika bayifundise u-anti 25 mayile izinto ezinanento ezofaka bafike bayifundise u-anti 25 lezi nalo ayifuneki lekhaya ayifakwa phela sizile ukuzobhidliza sizowakha kumnandi kwa eNazarete uManazarete baningi bayafisa ukuba eManazarete ngibabona kwamanye amabandla sebefuthi imbumbo abantu bayafunda lapho thina sake sadlula kwelinye isonto eMaritzburg sihamba namakhosazana ngabomba beMdlula sasimela lapho kanje Mdluli sasibuya kwaZondi sasingabuyi kwaZondi amakhosazana ayitita lapha ezansi groundini sasambe namakhosazana sesithatha-ke imgidi-ke nakhosazana siyodlula leli sonto lamaSulumane yabo indaba kaShembe enye into wana nje basibona nje umfana obanga umsindo lapha eBhobhile wasedibele eBhobhile wabanga umsindo lasho ithuluzi wabona ukuhlabelela ngakukho
manje yambhilisa lento wayehla wezathina wazona ucingula wabuka thina ngoba lento wahlambe yona yokugcina yikho nje ngaliwayo manje into engisupha ngayo ngana zethu ngithatha izinto zala ngifaka ku TikTok bese ngidala ukuthi manje sifanele siphendule imibuzo esingayazi ukuthi eyiqale ubani ngasekho nini Kithe indoda hey phumani kaShemba kuJesu kanti sasosondela uJesu yini Ubaba mkhulu akazange hamba athi abantu abaphuma emabandle nabo wahambe baphendula Nibaningi nibangaka nje naphendula uyena baba mkhulu Amen Ngibongeke nokuba nomhlangano omuhle emsini siphatheke kahle nisiphethe kahle kube ikhona indlela ngabe siyaqhubeka sihlale manje siyafuna phansi balelizwe ngisukuma nokunibongela isibusiso esikhulu esihlele phezulu Isibusiso sokudlula ushayembela amaNazaretha asebuhlungu Sanilethela umhlangano emzini wasemsini ngoba kulezi insuku umhlangano usunyama usuthola ngenhlanhla hayi ngoba sisuke singafiki ukuthi sisuke singathandi sisuke sithanda kodwa manje usubhunyiwe umhlangano usufana nenyama omunye amayithola usuke lokho ujabula zakale inyembezi Jamana sihlale sihamba abantu bajabula abantu bakhona baze bakhala inyembezi bengajatshuliswa noma inyembezi abayikhalayo ukazona inyembezi zosizi kodwa uyinyembezi zenjalo ukuthi awushabaza wakhumbula amazwi angakithi namhlanje ushamba ufunwa ngapha nangapha umhlaba wonke umemshebe noma ekhona amabandla umhlaba wonke umemshebe amen Papa ufunde lapho amahubo amahubo 42 verse 1 3 Ulabo
Inkosi Moses. iPhone. Abanye bajabula uma bethole usuku olulodwa baze bakhale inyembezi. Njengendluzela ilangazela amanzi emfula. Njengendluzela ilangazela amanzi emifula. Kanjalo umphefumulo wami ulangazelela wena Nkulunkulu. Kanjalo umphefumulo wami ulangazelele wena Nkulunkulu. Umphefumulo wami womele uNkulunkulu. Umphefumulo wami womele uNkulunkulu. uNkulunkulu ophilayo. uNkulunkulu ophilayo. Ngiyakufika nini ngibonakale phambi kukaNkulunkulu. Ngiyakufika nini ngibonakale phambi kukaNkulunkulu na. Izinyembezi zami ziwukudla kimi. Izinyembezi zami ziwukudla kwami. Imini nobusuku. Imini nobusuku. Ukuba usuku lonke bathi kimi uphi uNkulunkulu wami. Ukuba usuku lonke bathi kimi uphi uNkulunkulu wami. Ufunda ufuna ngapha nangapha. Abanye bathi usuku olulodwa bajabula baze bakhale inyembezi. Usuku olulodwa balinganisa nesonto. Inyembezi zinjabulo.
wabejabule ukuthi uShambe wafika emazweni akho. Wonke umuntu weNazaretha uyajabula uma ebona uShambe ebuhlungu, kodwa uyafisa ukuthi uShambe afike enyathele emazweni angawo. Ngoba uShambe mayesefikile ezweni kuba ngathi khona imithwalo esindayo kade eyilenge emahlombeni edilikile. uShambe ufika izulu lomisile, afike nayo imvula. Ngelinye ilanga sasisesilweni lapha nina maNazaretha ningazeyi anoyithanda nihlonipha amakhosi enu enakhele izizwe zawo. Safika esilweni lihlisa into emnyama, waseyibika umvumbani wathi yazizulu sinenkinga nawo, iy'tshalo ziyasha kube inawo amanzi asayazi imvula. Manje namanazana niyazazi ukuthi manje izinto niyaziphumelela, kodwa niyazenyeza. Ngase ngithi mina akuka amaNazaretha athandaza acela ukuthi wehle imvula. Aseguka amaNazaretha athandaza athe ukuthandaza leli phezu kwalibamnyama phezu kwaselidedela. Ningabosaba leNazaretha, anobatshengisa abantu ukuthi mina ngingamaNazaretha. Kufana noma kukhuluma umuntu uthizeni wendawo. Mali khona ningamaNazaretha, ningasho ngoba kayigoli ngomhlophe yena umuntu ngalo eNazaretha. iNazaretha yona ingomhlophe, iNazaretha ayinhliziyo. Mhlawumbe lo muntu uyiNazaretha ngenhliziyo. Wayeshuba ukuthi labantu laba bangayigqokile ingomhlophe bona bangithanda ukudlula mina. Ya anabahambela abantu bamaNazaretha. Ufana nokuthi khona inkosi eyangiphatha kabi inkosi. Yathi ayibize nina amaNazaretha. NingamaNazaretha impela kodwa manakhile nakhele izwe lenkosi. Makuchitheka igazi kulwa nina amaNazaretha ezweni lenkosi. Amaphoyisa oya enkosini ayobuza ukuthi ubayeke kanjani abantu ney'nduna, ubayeke kanjani babulalane. Mayimizi inkosi uMaNazaretha ezweni layo izozama ukuthi isixazululo senu uMaNazaretha. Ngoba isikhathi esiningi uMaNazaretha niyalwa, anazi nimbangani. Ngiyacela-ke uMaNazaretha ahlonishwe amakhosi. Amakhosi uShambe mhla efika la ukuthi wayize emakhosini. Manje masewile aboqala engahlonipha amakhosi angazi usuku njani. Ngiyacela amakhosi mayenibiza eyozwa uvo lwenu, eyonicazulula inkinga eninazo. Ngoba yiningi inkinga la phakathi kwethu. Abanye bafuna amajazi abafundisi. Abanye bafuna ukuba abashumayeli. Mayebona umuntu wenzisawo yindoda eyathi kumkhulu ilanga. Awu ngingina ubaba wakho. Ubaba wakho uthulile nje wazi wahamba emhlabeni akangcibanga. Maye senginawo nawe ungomthulile. Uthi umkhulu awuya umuntu ohlanje njengoshona. Uthi umkhulu ilanga awunalo ugcobo. Ugcobo olungekho kuwena. Ngisemthanjeni
ushimkantsheni yamathamba akho ilona ugcobo ngekho basubheli madoda ufuna ukugcoba lokhu umuntu okhumba yakubi noma ubani abongcobo uthi manje umshumayela ngizwana naye usuthatha amachaphi ngoba engaphesheya kwegwaqo niyalibulala leli bandla futhi niyibonisa ngabantu ukuthi anicacile kanjani awube khona ukuhloniphana umgcotsho maye umgcotsho suwagcotshiwe mhlonipheni uthi mncane ngawe uhloniphe nina amaNazaretha ngabantu balelizwe lasenkandla la okhanyile kufanele libonge abantu ababodwa la libonga amakhosi wafika amakhosi angisaza emathathu maye emangaki ezokhala endlini yasekhini amakhosi alelizwe kade ngiyabona nje ashiya imisebenzi yawo abhukula shona emzini wasekhini ayocela ayonzuza futhi shembe sicela ungasilahle nezizwe zethu ngoba ushembe enye inhlobo yento amathemba amaningi abantu noma abantu bebulalana amawafika ushembe kube ukuthi unqaba ukubulalana athi amakhosi sicela ke shembe ungasilahle asisakwazi ezweni langakithi enkandla sicela ke shembe ukhumbula abantwana bakho basenkandla ngoba ngiyazi ukuthi ekuqaleni ushembe ubaba omkhulu usayifika wezima enkosini lase lingihlula lawo mazwi amakhosi ingakho sila namhlanje sasingekho isikhala wagcwele kodwa ngoba wasekhuluma amakhosi izwi lamakhosi alweli phansi ingakho kwesila namhlanje sasesikhansele sesiyabona sasesithi hayi ngoba amakhosi aseyakhulumile siza emsini njengoba nazoja ngihlala ngilima phambili singazili uzomshumayeza yaba sizolivuselela ukholweni nawo niyakholwa nini kodwa ukuthi ninemkweni khohlwa kodwa ukholwa niwona amakholwa amen mina singazili uzomshumayeza ngoba ngendlela umfundisi khulume ngayo ekseni mina ngasafana ungena isimo lasemini ngoba ngabe ngiphekweni onke nakhona amakhosi ke eManazaretha ngiyafisa ke nina eManazaretha amakhosi niwathande nibanike indawo yawo nikhumbula ukuthi mhla efika ushembe umqalwa leli bandla wayemcela wona amakhosi afika angadanguza nje indawo yamakhosi akube yithina bokuqala sokuthi amakhosi emhlabeni waphela vele leli bandla siduma ukuthi siyahlonipha ngiphatheke kabi nje enye yamakhosi ithi
Yanimiza amaNazaretha nafika ngazi nafika kuphi enkantolo noma enkantolo yesizwe loba nafika lapha yabe sinikhulumayo nani umakhosana ngizame nokuyibamba niyaphunyuka amakhosana inkosi ke noma kade iphambukile ngokukhuluma kodwa iyahletshwa inkosi ayitshelwa izwe emadlelweni ithi le nkosi ngiyangisiduba kodwa ithi le nkosi ongaphatha kambi baba makusukumfana ethi kanti inkosi bizosibhedela uqoqi kube mhlophe njalo lo muntu buyane edubeni kaNazaretha sekhona indawo enokuphila nalo washo lawo mazwi bengathanda bengajabula futhi ukuthi hayi le nkosi uyayazi ayocela into ethile amakhosi akayibekanga abekwe ngentando kaNkulunkulu ube asibheke asiphathe mangabe khona la singaboni khona siyobika kwenkosi manje uphatheka kabuhlungu kuyini amaNazaretha emzini ningaloni igama lami ningaloni nelimi futhi ningaloni futhi nento yini ngoba ithi ingoniwe le akubona ukusho yenza ngabo amaNazaretha kepha ngizothi kinina ibanunye mthandane nihloniphane ngekhathi zonke nibe yinto eyodwa ngekhathi zonke ungabi khona eNazaretha elinye idoze libhekisele akupheleke ukuthi manje mawumfuna uShumayeli usuthatha amatshe usuwe lapha eShakumgwaqo usubeka amatshe akho lapha ithempeli liyacelwa mayikhona indlela unikwe bese liyabusiswa akuvele kube kwamatshe ngiyiphathe kabi amaNazaretha mangizothiwa amaNazaretha anizwani ngiyaxabana ngamakhono ngicabanga ngibangani yabona abanixabana amaNazaretha uNkulunkulu uyabayeka kumina azwani umsini nomngcwele kuyaqela kumina ngiyacela amaNazaretha ukuthi phele uxabana phakathi kwamaNazaretha ufundela ule Jakobe 4 verse 1 Guyasa
Abanye bafuna ukugcotha. Mayingagcotshwa umuntu esebandlula. Ubaba wayethi maye sekugcobile abantu babefuna ukugcotshwa usuke sekubophile ukugcotshwa ukuboshwa. So sekhona izinto eziningi kufanele ungazenzi.
Wathi uzenza ungagcotshiwe. Kodwa usugcotshiwe usubushiwe. Sohamba ngomthetho kaShembe wakho ushiye eceleni. Ngenxa umuntu efuna ukuboshwa. Siyaya nje eKhenani ngizohlupheka abantu bafuna ukugcotshwa. Ngicela ukunitshela kusemanje angithobe imoto. Phela ukugcotshwa kweManazaretha akuyona ukubhalisela u-first year esikoleni ngoba ubhalisa uthekele uniform. Kodwa bezobona bese kuyathatha esikoleni yenza ngifanele uniform. Ngicela nitshele nabanye abakude abangekho la ukuthi cha kunyaka sizoma nje. Sabe ngumdala. Uyabona uma usayithanda yabe ukufuna ukugcotshwa. Abaningi abalenhlanhla bayabaleka uma bezogcotshwa. Ngoba bayazi ukuthi uma sekugcina ukuthi uselithwese ijobo. Kangakanani-ke uyithwesa wena? Ma ufuna wena ukugcotshwa ubasiza ngani abantu? Yenze ukufuna ukugcotshwa ukuthola. Kuthiwa salanisa imnika. Awuhluphekele wadlala usale sumnika lo. Che. Usale sumnika. Ngoba kuthiwa nomhlangano siphamisa njalo isandla wena. Che, ufuna ngoba awugcotshwanga ngokusemthethweni ngoba usale salanisele imiyeba. Inzima nje kahle bayithatha ngani. Ubona begcotshiwe nje yebo kutshela bathi imihla namalanga. Bese beyakumukela lokho bakugwinye ngoba bagcotshwa bayamelana nabo. Kangakanani ke nokucelile? Ngifisa aManazaretha nihlala ngokuthula. Ubaba ungizala weyihlalisho mangabe kukhona inqongozelo ethempelini noma esontweni anobuyisana nihlale phansi nibonisane. Angazi akusenzela yilokho. Futhi inhlayisi uthi ningabathethisa befundisa amacala umfundisi wena wenhloko webandla abathethiswa uyena kubiwa kuyena. Angathethiswa icala abanye befundisa hayi inhlayisi uthi ithethisa umfundisi icala. Ubona unakala kwebandla lokho. Ngoba inhlayisi bayithethisa umfundisi icala imehlisa isithunzi. Uthina la seyisaba ngoba manje asazi umfundisi umasele. Kanti umfundisi akaphunyulwe ijazi uhambe nalo emhlabeni ngoba ijazi leli lisithelo. So ukuthi wena uhamba ngirayini ezokutshela wena. Awuzukuzenzela okwakho. Ngiyacela ke Manazaretha mina enisemasha. Niyaphuma esiporweni. Anobaza befundisi bashonile.
ushembe phambi usuke khona umfundisi nina maNazaretha noma abethiwa khona umsilwana anibona bokuza mina nalando kulaba nakhetho kulaba babelwa nasefo nalethwa kwathiwa nina ngabantwana abangahleli bayingiwe ngiqaleke nje esethe umunye uyashaya yena ushaya kubalekele iqathi ibuzana cela nje ubunye manje Selane kaManazareta bakhona into enzima uke phansi ngedolo uthandaza ngicele ukuba munye cele futhi ushembe aniphe uthando olungapheliyo Amen. uthando fanele nalo kaManazareta elinye nazo uthando olungapheli Amen. wamaphela uthando ngene izolo uthando fanele nalo uthando lokuthanda olungapheliyo ufunde lapho Petro Petro ufunde ngoro Petro kala 3 verse 8 This is
Ngiyabonga Nkosi zethu sisi. Kulabo Nazaretha. Uma nithandana. Thandana ngeqiniso. Ungabe uvusa ukuthandana, ube inhliziyo ethandayo. Wawube uthando oluphakathi enhliziyweni zenu. Olaka loNazaretha ukuthi kugcwale kanje. Kama uthi umuntu uyamthanda usomlomo. Inhliziyo ingaboni. Yeah. Fana umuntu udlalela lo. Cela mina Nazaretha ningiyile yodwa. Ningavumeli uSathane. Angene phakathi kwenu. Kana zenidlala ibhola Nazaretha. Phela ukuthi ukuthi khona i-type marking. La nimhlanganyela khona umbana mayefuna ukuvula lebhola. Umbaleni kanjalo uSathane. Ayitholi into. Idlalo yini ibhola? Awufunde baba. Okokuqala 3 verse 8. Okokuqina manibe inhliziyonye nonke. Okugcina manibe inhliziyonye nonke. Hawelane. Mthandane. Ngokwabazalwane. Uthando lwabazalwane. Nibe nokubele. Nokuthobeka. Ningaphindisi. Hayi beke lapho baba. Ngiyabusaya lapho. Okugcina manibe inhliziyonye. Anothi manisho mphansi namakholo. Ngicela uvumelana ukuthi nibonisana ngayo. Nihawelane. Omunye umNazaretha mayesosizini umhawele. Mthandane ngokwabazalwane. Nibe nobubele. Nokuthobeka. Ayikho into ngalamanini njalo. Uma uthando into eyakha ukholwa. Makhona uthando nempumelelo ikhona. Mhlawumbe aniyakho ukuthi nina nokukhanya wezwe. Emhlabeni nje inini enikhanyisile manje emhlabeni. Yenzala umuhleke phambi kwabantu uzobona emsebenzini emihle. Bese bekhetha inkosi babona ukuthi nadi kanjalo bayiNazaretha. Umkhulu inyanga yezulu ithi sengekubasile lo mlilo. Yebo ngibona ukuthi shobo. Uthi phumani bahlangabeze. Baningi bayafuna ukuzana. Uthi phumani bahlangabeze. Sengibaphendulile. Mina hambanile kwamuwela lapha endleleni. Nibamukele ngezandla ezimhlophe nezimpunene. Nibaphela uthando. Nabo bayibone besekhaya babe lapha kwethu. Ngoba nje basila sisekhaya labangcwele. Sisezulwini uyabona la masike sangena kulamatsha amhlophe saguqa. Salihambekela lathi eThempelini. Sisesukile emhlabeni sisezulwini la ngaphansi kwalamatsha kusezulwini. Uyabona mawufika waguqa lapha wathi konke ukubi ngicela hlembe kusale lapha nje kuyasala. Bese ungena usuwedwa eThempelini.
Mabe umfundisi ophethe inkonzo engakuphendulanga kahle wangaphenduka wanolaka uphinde ukucoshe lapho kodwa mabe kuphendulile uphuma ukushiya lapha ngaphandle. Khani ukwazi mana zokushamba njani. Ukaningi ukuthanda ushamba. Umkhulu wayethi imango bekuthuma njalo. Mhlambe singeke ngibone ukuthi ngokusebenzisa kakhulu emhlabeni ngoba asayibonana kwenzana. Angisho njalo umini. Kodwa ngisho into eyisho umkhulu. Bayazi ababekhona. Abantu sebeyibonile le ndlela yenu maNazaretha. Ngabo ke nakha uvulani izandla. Bemukele bangena. Umhlaba uzophelela. Indaba yala Shembe inzima. Yabona abantu baningi anibizwanga ngendlela efanayo. Shembe abantu babiza ngendlela ezihlukahlukene. Omunye uthelele ekhaya kufika abantu abadala. Azomchazela ukuthi uyindoda. Ulele. Thina la asilele. Siyahlupheka. Sicela ke uhambe losinikelela ebushini. Bese ubona umuntu usithengele namathikithi. Lamathikithi lawa hayi ngoba edayiswa. Ukuthi vele awumnikelo. Njenge umnikelo fanele kube khona into efakwayo ukuze kuyothengwa amayo ayathengwa phela. Amthuma ayebhlene umnikelela amthengele ithikithi. Yona into eseshoda ngayo bese ngene ezonini. Komunye agule ukugula okusula inyanga ukusula udokotela. Bese egcineni bemyalela la ekhaya athi mefika la ekhaya ayibike into ayibikayo simbusela vaselina simbusela amanzi phela ukudla. Ngoba la ekhaya kusephilile. Ngiyacela ke maNazaretha nize ngayolile kuwena kakhulu. Isayide efana nebheka bamkhulu wabheka ngithina nhla isuthi. Wathi leli bandla amalekelo nakala ngolibuza kumina. Ngiyambona umuntu ojafana nami. Bese ngikhumbule shobo bamkhulu. Leli bandla liyoboniwa inhla isuthi. Futhi uqalekisiwe ke umuntu omalababi efuna ukuphika leli bandla. Amen. Zamani nguJackson. Sibambe iqini. Lingafi ngathi bandla. Lento kaShembe bayikuhlula hamba uyekake ufuna uthatha uMnazaretha uphanyeke lapha emgibeni bawona umgibeni bawube wodwa kufowethu mhlawumbe uShembe uyakhumbula ungabi khona into usuyazi wena wazini hayi ayikho into yazo umuntu
waya kuba omkhulu wayiqeda lento ububuloko uzofika nako ukusha semphetha abantwana baNkulunkulu thina esesilapha ngeqiniso esingacashile yenzeka phela umuntu acashile esontweni wayeshuka ukuthi ngelinga wakhona unogwaja noqama bathe besayidlela lento babezidla unogwaja noqama waseqhamuka imalasi hayi wakha phansi unogwaja noqama jikele ezibini emanzini amhlophe uqhamuka wangena emanzini amhlophe wabaleka unogwaja zamfica izinja wabuya zodwa umngane wakhe ukuthi kwenzeke njani uyabuya uqhamu nawe uqhamu usephumulisa ube ngaphansi tawu pho amaholo kanje uphumula emanzini amahle kanje abantu awuzange ugeze ukugeza uthi lo munye phela bengaziyi ukugeza uyocasha Ngisho laba bacashile ke lesinto abangazili kuzokholwa isikhathi sekhona aliyona indawo yokucasha ngoba lapha kwethu khona izitha zalo Nazareth kodwa igqoke njenganathi phela impisi mayifuna ukudla izimvu iyashintsha isikhumba sempisi ifake sezimvu zobona thina izimvu kanti silinyazwa ile ndoda le umkhulu wami wayethi ngcono wabamphula hambile ngaphula cashile udla wacashela yibona ingozi kakhulu ngoba ukhuluma kwakho uzumthemba umuntu anti uthemba ubala kodwa ke ngunye ngikwazi ukuthi ushembe uyileli elikwazi ukuyiphotha emhlanje amen amen sisizwe sizovala inkonzo yethu manje ngesibelelo samashumi 8 sicela umvangeli ndawo khona lapho ekhaya sonke inkosi yesizwe amen
Asibonge. Indebenkulu.